Sawubona Ntumiso. Sawubona, sawubona sisi Nonku. Unjani? Ngiyaphila. Ngazi bese ngizoza lapha endlini yakho khona mzala wakho. Cha, akekho yazi okwamanje. Khona la basajike khona. Cela ukubambele ibhakede yazi khona into efuna ukuyikhuluma nawe. Ngazi uma ngayela endlini yakho. Hawu, size siyokhulumela endlini kanti sekubaleke ngaleyo ndlela yini? Ibaluleke kakhulu lento engifuna ukuthi ngikhulume nawe manje ngathi ngingaya endlini. Okay. Kulungile. Uma usho kanjalo singahamba siyokhulumela endlini anginankinga. Okay. Yebo. Hawu sisi Nonku, ungahlala phansi. Yeah. Azawushintshi namanje Ntomiso. Awu yini manje futhi angishintshi. La kumele ngikhumbule abokudala ngikhathi ngisawumama wena uwubaba sihlala. Ay uma ungangikhumbuzi yazi indaba yakudala sisadlala umacashelana. Yazi kwangeve kumnandi. Kodwa wena awuvuthithisa. Hayi yabona ke leyo thithiza hayi cha. Ngasho ngithi kwakusenolwembu la kodwa njengamanje sengiqaqekile. Selisukile manje. Hayi lisukile lokho. Ngempela. Eh. Ndumiso mfemu yo wena. Ngiyakutshela. Cha akusafa akusafani nakudala buka nje njengamanje sengathatha ngisho nokuthatha sekushoda ukuthi ngigane nje. Ngcono ukuba kuthiwa umuntu akwazi ukubuyela emumva yazi Ndumiso. Yeah. Ngoba ngabe ngibuyela emumva ngiyithwele umuntu okhona lana eduze ohlele khona yazi mfethu umyeni wami uyahamba hamba nomsebenzi ahamba u-4 days ahamba inyanga yonke. Yabo nje ngiyafisa ukubuyela emumva. Cha sekuyikho ukuthi njengamanje akusabuyiseleki emuva nanokuthi ke phela ke umnyeni wakho uzohamba ephinde abuye yabo. Singaba nemfihlo? Hayibo wena. Imfihlo? Imfihlo. Uthini ke manje? Uvala umnyango uxoxele. Uvala umnyango. Wathuka. Uthe usafana nakuqala. Oh, okay, uthi ngovala. Cha ubuqinisele ngempela sayasuka inkungu la kuwe. Yazi umuntu ubeyiphuthisela so wayeyiphuthisela sonke lesikhathi. Awucabange nje isitofu sakhe asikho ngisho ku-6, sik-20 phela lesi. Phela nje abafazi benu njengazi nanikhula kuphi nabo. Angaba ngazi ukuthi wawukhula phi nabo. Hayi Bashiya mina. Cha hayi. Hayi Kodwa uyayenza lento. ngithe lento iyimfihlo. Ungatatazeli. Ngiyakucela. Cela lento ibe phakathi kwami nawe. Ngiyazi phela nina mase niphuze inyembezi kuyafaru la. Nihambe nixoxa ngawo wonke amantombazane la ukuthi ubani ukuthi ubani ngadlula kuyo ubani nina. Ngiyakucela bese ngiyakucela ngoba ngithe imfihlo, imfihlo. Ibe phakathi kwami nawe. Uyamazi kumyeni wami ukuthi unjani? Uyamazi. Ungakhathazeki, khululeka nje wena. Futhi ngiyamazi ke nomuntu wakho ukuthi unjani. Hayi loya muntu isilwane lesiya. Hayi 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 hayi. Yabona lapha uma engathola ngalokho okwenzakalela ngaba ukuthi sengiyakagoqanya kanjalo. Yabona nje futhi kuyangidida ukuthi wena wamqoma kanjani. Ukube ke ngami ngabe ngiyakuthatha ngizokubhanqa nonkosikazi wami ngibe nesithembu. Hayi. Hayi. So late Ndumiso. Yazi so late. Usho kanje? Ah so late. Amalahle abuye. Khona mengathi uyasibamba la. Yingcwaba kuphela lelo. Kodwa ke akubalwa. Awusukana matata. Hey 66 step sakho nawe. Kwathi angithi asiphinde nje. Sekuhamba nomzala wakho lo. Lo nami engamqondi ukuthi usigasile. Mase qhamuka la. Hamba memezela izwe lonke leli. Hayi akubala bakithi. Ngeke angihambe nami ngazi. Abantu bakule ndawo babazi nabo bayathanda ukukhuluma. Nanokuthi phela iy'ndongo lezi inamehlo ney'ndlebe yabo. Ngithi-ke. Bye bye. Ube right. Hawu, nkabi yami. Hey mzala. Awujabuli ujabule nkabi yami. Hayi, izinto imane ukwenzeka la phandle. Hayi. ZinguDecember la kwena. Izinto imane ukwenzeka mzala. Awazi wena. Ewe. Mzala, kunika ubufisha nyana mzala. Ngazi niba mhlawumbe ukodwa oba yini nofisha mzala, wena ufishile mzala. Hayi we mzala yazi. Yabona oyizayo ilebe ngisathi ngizokuchazela yona ke. Ah, Umuntu wehlelwe imana phela lana. yagqibela ngamasilayeli imana mzala. Hey mzala ngithi ngiyokha amanzi lapha sengisukela usisu noNkulu. Uthi khona into akafuna ukuzoyixoxa nami la endlini. Siyasuka ke phandle siza la endlini. Masifika la endlini ayikho nento aka etheni akayixoxayo ngikhumbuza indaba zakudala nokuthi sisadlala imizi ngangibhayiza. Wathi suka lapho wathi angivala umnyango. Ah, ngiyakutshela wena uma ngivala umnyango kwaba ukuthi ngiyamshibela one time. Umshibela impela mzala? Hayi hayi hayi, thani uyadlala mzala. Sawuphinda uthi uyadlala futhi kwakhona mzala. Hayi wena mzala uyangeya wena. Ubona ukuthi ngeke ngilale noNonku. Ungithatha kancane wena. Uyabo uma sengathiwa mina ngiyathanda. Yonke intombazane la emjondolo ngayibhekisa phansi. Ngingalala nawo wonke umuntu la emjondolo. Sekuyikho ke phela ukuthi ngiyilungele. Yeah, hayi mzala, inzima ngiyakuvuma. Ngena la. Hayi akubalwa mzala. Hayi. Ubofunda kumina. Awuthi ngithi ukuyiphumulela la kancane. Hayi vele uzosika iphethini kuwena. Siri kancane nto. Basa. Yeah, angisakwazi. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayi, eh hayi angisakwazi kwenza kwezi. Uzongazi kanjani lapho uhlela uphuma ungena wena. Ah. Hayi mfethu. Akonakele. Kodwa mfethu ubungekho busy la endlini yakho kwaba mhlawumbe undishushu kancane yabona. Ngoba ngineke iwashing nje. Kwami ukuthi mase ngisayendlini ngifike ngikline futhi. Fukuleni. Kodwa ke mfethu inhloso ebengiyidinga kuwena yabona. Yabona. Ukukwazi ukuthi yabona la. Yabona. Isifuba sami nje yabona. Hayi umuntu esekuqede konke vele eqhamuka kubi okungaka. Angizwanga. Pillow case. Eh? Kuphi njalo? Awuthanda uyadlala. Eh? Thanda uyadlala. Hayi thanda uyadlala. Ngempela. Isivala. Lalela webhasi. Uma ubuka mina nje wena ubuka ingane yakho. Angithathi kanjalo nomlalo uphuzile wavuka nebhabhalaze noma kwenzaleni namakazana akho hlela uwadla. Angithathi kanjalo mina. Angilokozi ngithatha kanjalo. Hayibo. Hey mana mana mana. Basa yini? Ngiyazi bavele. Sokuvela umxotshisile ndu. Yebona. Ehhe. Mangaba unganikezi nami ngicoshe. Ngiyatshela indoda yakho. Sinjalo. Awusho ukuthi uzoyiqala ngaphi nje? Uyitshela. Hayi, straight talk. Singolayini. Bodla. Yibo yazi into ungijwayela kabi. Yo, hayi ungijwayela kabi. Wendu, umtshelani bhasi ngale yanto leya? Hawu sisi Nonku. Umtshelani bhasi ngale yanto leya? Umtshelelani? Umtsheleleni ngayo? Manje kwenze njani? UBucks ufike kuwena wazokutshela ukuthi ngimtshelile? Uwena oyiqalile angithi. Umtshelela ngoba ngathi makube imfihlo angithi. Angishongo. Uyahlala ngathi uBucks. Usifakile, uzifakile. Yezwa? Yini kwenze? Usifakile. Utheni ngathi uBucks? Uzothini? Uzothini? Wena utheni? Usho kumtshela khona. Wena umtshela ukuthini? Utheni? Lalela ke. uBucks ndini lo uthi ufuna nami. Uma ngabe ngakwenzi nalokho uzomtshela umkhaya wami namhlanje. Uyabona umkhaya wami namhlanje. Ngize njani ke mina? Yo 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 yo. Kanti uBucks unjani ngempela? Ey futhi uyisithutha ke lo. Engamtshela ngempela ngoba ezoyophuza nje engamtshela ngempela. Senze njani ke makunje? Ngenze njani ke? Sisi Nonku. Iyodwa solution le ndaba le. Ukuthi uvele sasumnikeza. Kahle into nduni iplanile nomzala wakho. Hayi lutho, lutho. Asiplan ngalokho ngempela. Kahle kahle nakho nje ukuthi egcina ethola uBucks ushelele ulimi. Ufike kanti besiqeda kuyenza lento le kwaba ukuthi uzwa ngephunga. Nakhona ukuthi kwenzakale kanjani ngicine ngimtshela ukuthi bekuwena angazi. Oh, ngayifaka ekhulumeni. Ngiyacela Noku. Ngayifaka ekhulumeni. Yabo yabo Bucks mase uma sephuzile engamtshena ngiyakutshena. Ngeke lale ngeke lale umkhwenyana wakhe ngamtshelile. Yes yes. Ngenze njani? Senze njani makunje? Sithini? Sithini? Siqala ngaphi? Sisinoku. Yabona njengamanje kuyaphoqa ukuthi umnikeze uBucks ngoba uma ungamnikezi sisenkingeni. Yabo umkhwenyana wakho mina nawe uzoba ukuthi uzosibulala. Ey futhi ngiyamazi-ke ngiyamazi-ke loya umngane wami ngihlala naye la eJondi. So nje sisenkingeni. Uyazi ate ishoti inkulu kanganani? Yo. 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 Uzobona, uzobona. Yes yes. Hayi. Mangibonge. Ubongani? Awungihambele la. Angibonge. Uhambe uhambe sokumngcwaba, uhambe, uhambe kabheke emuva. Hamba, hamba, hamba. Yo.